bafethu kudala ngingasebenzi. So like finally I got the job at the National Museum. Ah man, I'm so happy. The big five. We have the elephant, the buffalo, izinja madoda, the leopard, we have the rhino, and then we have the, what is the lion? I have fought very firmly against black domination. I cherish the idea of a new South Africa, where all South Africans into ebengizokwenza yona emfana benza ugraph cutter mina bengizothi ukuplaystera kancane bengisho ngathi ngakho umchacho umkhukhu mfana uye ungalfa nomega uwaqana ngiphi hey bana hey bana Hello Chairman, phela le ndawo yabhoka. Yo manje ufuna ngenze kanjani? Ngisho umfazi wami la endlini ngize lapho ngizolwa nebhoka. No. Chairman. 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 Bopha Yo guys, I don't want any trouble. Ungasikhuluma isingisi. Mina lo muntu into akayikhuluma ngiyizwa. Phephisa yo God. Ukhuluma isingisi. Mbulaleni. I'm coming back and coming strong. I'm dancing to a different song. The past and me don't get along. I got the gift of moving on. I'm coming back and coming strong. See my wife, hush karamime, hush karamime. Gotta kill a chine, dripping in design. Gotta come a sign, gotta come feet like a me, Hello, this is Tools Network. How can we help you? Oh, yabona nginengisi. Usikhulumelani isingisi? Oh, I'm sorry sir. We only have English speaking consultants, so I suggest you switch to English. Uyangicasula ke manje. English, please. Webhodla umlilo uyaphi? Bodla umlilo. Webhodla umlilo ndiyothi nje ukuxoxa nabo. A few moments later. Can we help you? Stop moving at a steady pace. When you're doing well, you see your neighbors hate. They don't want to see you elevate. Webhodla umlilo. Abantu bayakhala. Kuthiwa wena ukhulumi nje isidala. Indoda kumele ivale la. Ivule la. Bese ishayela nje kuphela empama. Oh. Hey yo. Can y'all niggas show me a cap straight to D Block? Amusu awuthi ngimxoxela. I got the gift.
Clock moving at a steady pace. When you doing what you see your neighbors hate. Webhodla umlilo. Abantu bayakhala. Kuthiwa wena ukhulumi nje isikindala. Indoda kumele ivale la. Ivule la. Bese ishayela nje kuphela empama. Oh. Hey yo. Can y'all niggas show me a cap straight to D Block? Amusu awuthi ngimxoxela. I got the gift. Clock moving at a steady pace. When you doing what you see your neighbors hate. That was that nigga that'll beat me up. Hey yo, come. Let's let him have it. Yo. Did you baby Jake, my homeboy? Look at my face. What you looking at me up and down for, nigga? I'm from deep black. I'ma whoop your ass. Hey yo, D-boy, let me spray these niggas. Ungabanaki. Uyangizwa? Bodla umlilo. Bodla umlilo. Kuyomele ngengcinisa isandla. Ngithi nje ukubathinta labafana. Yo, let me fold these niggas. Hey, yo, what the fuck? Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? 50. Touch me again, sir. I swear to God, boy, I'ma call the police on your ass. I got the gift. Clock moving at a steady pace. When you doing what you see your neighbors hate. They don't wanna see you elevate, but I'm too black. Isandla sami siyaluma. Nakho lokho kungabafana ukukhuluma kakhulu isingisi kusafuna ukuvela la ilenke. Noma kungashongo lutho benyovele ngikubuke. Kungibuke bese ngiyakubuza ukuthi kungibukani. Kuyothi kusathithisa kufuna ukuphendula kanti vele nayo impama indize emoyeni. Hey yo, welcome everybody. You all know me. This is your boy TZT. Yeah, kusibangela umsindo wena vusi. I would like to thank you for coming. Hey, baba thina siphuza la every day. What's kuthina? Hey, fusek wena madala. Nawe fusak. Nawe fusak. Nawe fusak. Izandla phezulu. Webhodla umlilo. Seningamane nikhulume madoda. Kodwa mina ubaby ngiyaclean ekhona. Ngipheke ekhona ubaby. Ngiphinde ngiwashe ela. Mama. Kubekwa yini la? Indlela kubengalela unyoko leyo wena mfana. Angibambele lingi mamboy. Angake ngisanganelwe ingane ngisaphila. Buya la wena msonwe. Days I'm actually driven, man, I barely do this. Izinja madoda. Yo, kuyafiwa madoda. We are reporting live here at Abdul Supermarket and the people are looting the shop. It's a grab what you can spree. Sir, please tell us, why are you taking that without paying for it?
We listen, we don't judge. Angithi uZuma uboshiwe kumele bamkhiphe. Kumele bamkhiphe. As I was saying, ngiyafika madoda, it's a jungle out here. Let me ask another one. Excuse me, sir. Why are you taking that maize meal without paying for it? As I was saying, ngiyafika madoda. I have the owner of the shop, Abdul. So what do you have to say for yourself? I want that stock back. I want my stock back. We don't have a job, my friend. Don't cry, Abdul. You don't have a job. You don't have a job. Yes, I don't have a job. So what? You don't have a job. You don't have a job. Yes, I don't have a job. I'm coming back, I'm coming strong. I'm dancing to a different song. The past and me don't get along. I got the Hello, this is Tools Network. How can we help you? Oh, yabona ginengisi. Usikhulumelani isingisi? Oh, I'm sorry sir. We only have English speaking consultants, so I suggest you switch to English. Uyangicasula ke manje. English, please. Webhodla umlilo uyaphi? Bodla umlilo. Webhodla umlilo ndiyothi nje ukuxoxa nabo. A few moments later. Can we help you? Breaking news. There have been reports of women raping men every day in Pretoria. It appears that women are raping men each and every day. And no. Endoto yava. Njikala ePitori. Hey man, did you see the time? Bazokubamba inkunzi baba, amateksi awasahambi. Awungiyeke bafu. These are hard times. So, uzofika kanjani ePitori? With Woza, you can be able to travel long distances. It's safe and affordable. All you need to do is download the app and then you're good to go. But still awazi ukuhamba mabuda mfethu. Mabuda. Mabuda. Umangizwi phimbo la uvele usansule noma ngifona Wantshabe, intombi yakho bayilande ngepholo. Musani kuloko nifuna ukungichatha nobaby. Umbali ngeke zayenze lo yona. Webhodla umlilo. Ufuna ukwenzani? Bodla umlilo. Webhodla umlilo. Ngiyothi nje ukuxoxa nabo. Sabona my sister. Ngicela ipilot lamasingende. Cash. Imali yakhe yashota bhuti. Awu, kanjani manje? Kanjani bhuti? Ufuna ngithini? Ama price anyukile.
Excuse me, sir. I'm sorry to interrupt, but have you heard about Matanato Corporation? It's an online service that offers building material to people who don't have enough money to build. For you to pay now or monthly, you can contact them via WhatsApp, Facebook, phone call, TikTok, or even the company's email address. Funda la. Funda. Inle. Hilist yabantu abakubuzile. Awuzwanga ukhuluma kakhulu. This video was brought to you by Matanato Corporation. Stop dreaming about building and start calling us. Kwenzakalani? Baby uvukile? Ngiyajabula ukukubona. Ngivukile. Wenzeni mbali? Ngisebenzisa umuthi ukukuvusa. Mara yazi ukuthi akulungile lokho kuyenzelani. Bengifuna unginikeze phela le mali ongithembise yona before uzoshona. Ngiyothatha mina imali mbali ngishonele. Bheka ikhanda lami vusi. Sifuna mina ngenzeni mbali? Nginike imali. Yeah. These days I'm actually driven, man, I barely do the talk. It's just writing on the walls and I'm Type shit. Type shit. Enzani ethuneni likayihlo mamboy? Kodwa cha Nkosi yami mina ngisazi ngithini lengane. Khuleka dadwethu. Ngizoxoxa naye umfana. Stop moving at a steady pace. When you're doing well, you see your neighbors hate. They don't wanna see you elevate, but I'm too blessed. Shayibhodlela lonke lesiminofu wayiqeda ungalideshile. Umfoka bani inkabi yami? Umlilo. Ubhodla umlilo. Greetings viewers at home, I'm Innocent Bama reporting live. You welcome. I'm here standing with uDokotela Ngondongondo. He's here to tell us about antivisceram. Ikhambi lokunceda abantu ukuthi bafunde ukukhuluma isingisi kangcono, ikakhulukazi abantwana besikole. Dr. Ngondongondo, can you please tell us more about this antivisceram? Awuthi ngibuyele emuva kancane. Lo uNgqondongqondo, uDokotela uNgqondongqondo. uNgqondongqondo is the owner of Ngqondo Industries, where he designs everything by himself. Unlike any other doctors, uNgqondongqondo didn't go to school. He doesn't have a matric, he doesn't have a degree. Abakwazi ukukhuluma bathi uphume ngefastela. But that didn't stop him from pursuing his dream of being a scientist. uNgqondongqondo studied all night, learned mathematics, physics, you name it. So as usual, uNgqondongqondo's biggest goal was to take down the biggest threat in Tools universe. Ubhodla umlilo. Ungibukani? In order to do that, uNgqondongqondo built a time machine. So for those of you who doesn't know what a time machine is, ngizothi nomshini okuya phambili or emuva ngokwesikhathi. Mhlambe mangathola ubhodla umlilo asemncane akakwazi ukuthi. First of all, that's horrible. Angazi madoda angazi. Kodwa sibukeni. Yes.
Pretty boy, no, come on. Yep, mission failed. But Ngondo didn't stop there. He came up with a serum, the anti-V serum. Ngondo udokotela. How? Umshini wesikhathi ophelile awusasho. Oh, awazi. This is Tafa. Tafa Lezono. Ngondo right hand man. We will talk about him later. How? Ayingisizanga ngalutho leyo nto. Into eyayenza ukungishayisa ngengane encane. But now I have the anti-V serum. By the end of today, uBhodlomlilo uyobe ekhuluma isingisi. Awungeke, uBhodlomlilo ngeke azasikhuluma isingisi. Noma engeke azasikhuluma isingisi. But he will love it. Instead of ukuthi uBhodlomlilo ashaya abantu abakhuluma isingisi, uyobe eshaya abantu abakhuluma isiZulu. This is the rise of isingisi. Say cheese. What the hell did you do to me, man? Why am I so fluent in English? This can't be happening. That's the power of the anti-V serum. I have a bigger fish to fry. Obviously, I'm gonna need a bigger gun. Sing Timby's bomb, sing Timby's bomb. Booty. Vele mina inyama endakusobho ngiyithandisisi webut ngavele nosobisi izolo. Ubaleka uyaphi uyindoda? Nkunzi. Hey yo, what the? Gentleman, sihlaselwa uBhodlomlilo la kwaMayimayi. Asizange sakhuluma isingisi, uvele wangena waqala ukushaya abantu. Yebo. I am the fire breather. Officer Mazibo, bayafona la kuthiwa uBhodlomlilo ushaya abantu lapha kwaMayimayi. Batshela ukuthi amavena sawasho. uBhodlomlilo uyozaba abulali. Pha mina ngenzeni zwidi? We need to go there now. Ungasikhulumi. Lethu buso. Cha angifuni into eziningi, ngifuna ungilethele nje kuphela ubuso. Pause khulumelani singisi. Oh!
uyalazi udaba uzophela ishumi esingisi bese uyizwile le isanda ukuphuma hayi ngiyakutshela masengitshale bopha kwasana masengikhumbula ududu Welcome, Suffolk. State your destination. Last month. Sit tight. Going to last month. Isandla sami siyaluma nakho lokho kungabafana ukukhuluma kakhulu isingisi kusafuna ukuvela la ilenke noma kungashongo lutho benyovele ngikubuke kungibuke bese ngiyakubuza ukuthi kungibukani kuyothi kusathithiza kufuna ukuphendula kanti vele nayo impama indize emoyeni. This might be hard to understand, but let me try to explain. So Utafa went back to the past to get Uporumlilo, who is not affected by the anti-V serum, to bring him to the present, in which the present Uporumlilo is affected by the anti-V serum. He has lost his mind, he has lost the sense of who he is, and is beating around his people. You wanna know what happened next? Stay tuned on the next episode of King Uporumlilo, the rise of Isingisi. Ngithe mangisayilalele kamnandi nayo imvula yanetha ngaphandle mangithi clap umkhokho wami yanetha ngathi fuck la ngiyalingwa impela donsi wash lami ngalithenga 1.5 million bheka isikhathi ngo-12 angakashayi nginaso isikhathi sokulungisana nemikhukhu donsi ngubo yolala emotweni akukho kunye vula umnyango BMW X6 engayithenga cash uzokunye ukuthi imqonjela unangqondo so ngazo thenga into ebizayo ungakhili indlu wayeqinisileke uSanusi izinto idinga ukubhalanswa mina nginangqondo wena unamali bamba ivideo lapho mfana Hello Joseph, I see your call back. Hello boss, just want to tell you, this year I'm taking no nonsense. What are you talking about, Joseph? I mean, I'm Jim, I'm Sgora. If not paying time, I'm beat you. What do you mean, Joseph? You know Uporumlilo? Yes. What about him? Yeah. I'm like that one. This is our chance, my son. Attack! I got the gift of moving on. I'm coming back and coming strong. I'm dancing to a different song. The past and me don't get along. I got the gift of moving on. Ngikhulume. Yes, it's on. Akusiyi isigebengu mina ngila.
Zodedela nje kuphela isagili. Awusuke Musa phela ukungixhaphaza hawu. Ilang azina sigebi kuyipavela ngibiditwe hotla muninana nengubo kushisa. akusihimi isigebengu kodwa asibanjwe yimi yawa inyonyobe emva komkhukhu kamqonjelwa naletha uplate engiphethe ake ujikisa ikhamera bayibone le mpahla ya nayi le mpahla beka ikhamera khuluma Vito ra mina mina Khalanga noma kwale ka Malamulele. ile genge ngaphandle akusiyena ngaphandle waseLimpopo Asichubekele lapho, asichubekele. asina sigebengu kina kufanele imaphodisha Mana ofwethu, awabizelana amaphoyisa. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. This is our chance, my son. Attack! Clock moving at a steady pace. When you're doing well, you see your neighbors hate. Jono ke wemhlathu wakho wabizelana amaphoyisa nje ngempela ngoba le ampahla besizoyithintela yona nje kahle nje ngishayela icontent ngathi baby oil izosebenza Wena malume kancane uyavela. uyihlo yena uvela nini azokuhlawula phela usuphoxa ingane nangu umuntu kumele kuxoxwe naye iwe ukuhamba ngo oyinona ugododa woriwa adlameka kuhodle yomunina abuthi walibenta onko yima kanyane tu lithabisha ka ubulaya bathu kansete madoni namthanga badowa bambuza uri bakhobona mina ekhane cishe bakubulala ne nakujela nande la kuyotera xikwembu ya nyawazi umphakathi wenamasemu mina ngamaningi banje amaphoyisa and then khambani ngaliya kwakho oh le bayikhuluma lewa since ngifika la hlezi kuthulile hlala ikhonini Khalanga le gebengu zabangani bakho zifikile zokubhayinela la imana ngani bhayinela buza bani nahamba nimosha ngithemba ukuthi bazonibhayinela msunwe nje akusiyimi isigebengu kodwa sabhenelwa yimi Hey yo, what the fuck? Hey, Banna. This is our chance, my son. Attack! Hey, Banna. That was on fleek. Bitch ain't talking about heat. Chinte Makehle loyo makehle sizoyixoxa indaba yakhe phela awu lutho namthanga nanendi khoto dohamba nayiwe abe mashero ngikhombela phela Oh my God, bro. Oh, hell no. Look how this happened! Usapi you ngiyavuta njenge-relationship yami nobheki konjani This is a story about the Nguni people. You see, the Nguni people are isolated people. They have no access to phone, they have no access to internet, they have no access to polo. La machita amapolo. Awayakho ngara. So isikhathi esiningi basiqede bumnyameni where they go to sleep early.
They are mostly energetic because they sleep a lot. So they only get to enjoy when there's a full moon. That's when they get to hunt. They are not smart enough to make weapons, so they have to wrestle their meal first. The Nguni people also enjoys to play games. Like one of their favorite games to play is the stare competition. Hey yo, what the fuck? Yep, so this is a story about how all of that is about to change by a simple flashlight. Touchdown, we are here in the forest of Africa. Yes, sir. It's pretty dark in here, so obviously we're gonna need a flashlight. Hey yo, come on, bro. You trying to get us both killed? Hey yo, bro, my flashlight. Bro, forget about this stupid flashlight. Ngiyaphila God. Angazi yo God. Kata ngakuthinta ukubuka. Ngikuthinte ba. Kungangiluma. Ethida. So they took the flashlight to the king. A pretty chill guy who just enjoy eating his putu. Ngiyaphila God. Akubonakala kanjalo. Angikaze ngabona isilwane esinje ukusukela ngazalwa. Ngaka bafana bami. Angali ngemubi kodwa phela yikho yonke lento. Awubuke lempahla le. Khanda lipotokile. Khalakaxa nje wento engamelanga ngabe ibonwa abantu. Kunesikhumba esiqinile. Ngiyabona. Lempahla le ivele edlozini. Indlela yokuthi abaphansi babe nathi. Okosnathi. So they named the flashlight to our Okosnathi, which means God is with us. So baqala ukuthandaza, praying to the flashlight. Bayibiza umveli nqangi, which means God. Because of the flashlight, they believe that the gods are with them. Lately they didn't know ukuthi izophela ibhetri lempahla le. Kwasolwa umuntu lo beseduze nayo ngaleso sikhathi. Kuthiwa unedemon, ukwathisa abaphansi. You want to know what happened next? Find out on the next episode of The Gods Must Be Crazy. Bulala uKosinathi. Ngembulale kanjani mina ngizange ngimthinte. Umthintile. Angimthintanga bengihambela. Webhodla umlilo. Kuzochitheka kwaSambufana. Hey, awume bhodla intudu. This is our chance, my son. Attack! No, I'm coming back and coming strong. I'm dancing to a different song. The past and me don't get along. I got the gift of moving on. Itouch liphela ibhetri. Just like any other touch would. But there has to be someone to blame. Yeah, ngiyabona. Umbulali. The Nguni people were so sad to hear that the divine creature brought to them by the gods was killed by these unholy men. Sizodlala umdlalo. Ngizokubuza umbuzo. Impendula enye nenye isangene ehamba nesibhakhe. Bodla umlilo. Ungaqala umshaye. Ngiyambuza uyaphendula uyamthinta azame umbulalelana uKosinathi angizange ngimbulale bana umbulale ngani uKosinathi angizange umbulale kanjani uKosinathi wawubhemeni mhla umbulala
Usithatha isibindi. Wagcina nini ukushaya indlwabu? We magwazagwaza, wena magwaza ingubo. Ngiyaxolisa ukuphazamisa ndaba ezitha. Khona lempahla engiyificile lapha esigangeni. Bonakala ngathi kukhona abanye abantu abaphila emva kwelwandle. Babonakala bejabulile. Akukwazi ithi abantu kuphela. Nkosinathi, awulethe leyo mpahla ngibone. Ya kumele siwele ulwandle. Asikaze salwela ulwandle. Baba bethu abakazi balwela ulwandle. Ngisho nomkhulu bethu abakazi balwela ulwandle. Ngithi mina solwela ulwandle. Masifika sibathathele bonke onkosinathi babo. Kuzokhanya lonke leliqeke. Abantu bajabula. Abuzwa phela ukuthi they will go beyond the ocean, something they never done before. Even their ancestors has never done it before. So you wanna know what happened next? Find out on the next episode of The Gods Must Be Crazy. Bodla umlilo. This is our chance, my son. Attack! I'm coming back, I'm coming strong. I'm dancing to a different song. The past and me don't get along. I got the gift of moving on. Helikamqonshelwe soze laphe elanamhlanje ilanga angifuni nje ukumoshelwa. Ngifuka nje ngithinta isisu ngezwe kahle ukuthi cha madoda phela kulambekile. Mvula ikhathini angibuki abantu ngaphandle. Ngifunela nje kuphela ukudla la efrijini. Kusukela yapho kwizivalo ngathi cha mina imali yokulungisana namafriji anginayo nje sidalo. Bana Ngibambise ngekhathini. Angisakhumbuli ukuthi kwakunini. Uzokunye ukuthi mqonshelwa ushasi ngathi yaqabanga kodwa uyifunela nje indlela yokusikhomba iwashi. Angeke ubuyeke. Akubuyeke. Bamba ivideo lapho mfana. Woza baba. Asiye lapho. What I'm tryna do? Let's lie. Let's come play here. Come play. Imata ska beja ka bela simata ba tlo ijia bela zao ska wa mata pena ka itshepa ka time ka nako tweka awa mata tlisha phone ya ay hey msusela nimthinta Domdala, skandala Domdala. Domdala. Wena uyathemba wena siye Domdala, siye lapha. Eva, angibhenywa mina ngiyona insango. Ha? Angijwayela amasimba. Cabang. Bodla umlilo ngiyacela baba. Ngicela nje ukuyokushaya abantu. Sifundise ibhodla intuthu umkhubo umuntu. Telis. Level la bossa ke kuthiwa life insurance daso. For as little as 75 rand you can cover the whole family plus an extended family. They know so gonna show an idea of lead that 75 rand so that we can start covering you immediately. They never doubt my story, I'm on a path to glory, You see me live. Breaking news. There have been reports of women raping men every day in Pretoria. It appears that women are raping men each and every day. And no. And Otoyava.
kujika la ePitoli. Hey man, did you see the time? Bazokubamba inkunzi baba, amateksi awasahambi. Awungiyeke bafu. These are hard times. So, uzofika kanjani ePitoli? With Woza, you can be able to travel long distances. It's safe and affordable. All you need to do is download the app and then you're good to go. But still, awazi ukuhamba Mabuda mfethu. Mabuda! Mabuda! Awuwa Rix, ubulabhiri likamande. Liyagwama inalanga lonke. Kanti bophuza every day baba. Neke buchala kadi weekend fela. Hayi baba yeke ukusijuda wena. Phela nestatus sakho sisasho. Biri ke biri bese kuqhunyisa ubhiya. Hey Mdeva, late babe shanga ama weekend kuphela. Senze njani? Kancane ngiyeza manje. Sisafuna ukuhacka ama finance kaMqonjela. Kumele ibe broke le nje. UMqonjela uyithathaphi imali? Oh, loyo. According to his financial law, kunemali engena kuye engayisebenzelanga. Fuck. Ithwele le nje le. Yebo, uthwele. Ngeke uzumthathele nje imali. So I decided to deactivate his brain. Akanangqondo nje sidala. Pho awusho ngani? Anyway, ngithi ithini leyo omvubu? Oh, lo letho utshalo. Kodwa uthi beyephuza ngama weekend kuphela. Never baba. Leso siyizi. Ayibuke kahle leyo mpahla. Buka le phuza face. Phela leyo mpahla ithathele impapalaza nje. Hey anishise into yonto ngilandele mfethu. Next. Mfethu amathathu angaka. Time shit. Creators no different, they ancient, sooner than later, what will be ours? I keep an eye out for the numbers, let's stay in contest, synchronization. Mdeva. Le ntwana sayifilisa isigele ngathi iyaphumelela empilweni. Ithi nginemoto. Umthumela isifebe ezomthandela imali yakhe. Simshiye ngena nix. Eyibulale ezilasi zomshisela ukuyibulala. Awuthi ngiyeza manje. Khona i-serious relationship engasathandazi kahle. Cabanga kuyingena. Uthi kuhambani? Ah boy. Enza so. Lo yabuforce ubu-bad bitch. Hawu. Musindoda le. Yeah, he's gay. Nice one. Umbali. But ngicela ukubuza singakuphi spa? Hey yo, what the fuck? Ngiyaxolisa ukukuvusa bandla. Ngiyabona ukuthi bewuyilalela. Ungasabi. Uphethe mina. Ngizokuthatha ngikubeke. Diamonds on fleek, bitch ain't talking about heat. Hey yo, welcome everybody. You all know me. This is your boy TZT. Yeah, kusibangela umsindo wena vusi. I would like to thank you for coming. Hey, baba thina siphuza la every day. What's thina? Hey, fusak wena madala. Nawe fusak. Nawe fusak. Nawe fusak. Izandla phezulu. Sonweje. Wayaphosha umlilo.
Good evening, everybody. I'm your host, Innocent Mbama, here to present to you the best character in Tools Animation. And here are your nominees. Igwaza. Umbuzo. Impendula enye isangene hamba nesibhaqa. Mthumela isifebe zomdevali yakhe. Simshiye ngena nix. Eyibulale ezilasi zomshisela ukuyibulala. Khalanga. Mina Khalanga. Noma kwaleka malamlelo. Ileke ngaphandle. Akusiyena ngaphandle. Heligam Konjelwe selaphe elanamhlanje ilanga angifuni nje ukumoshelwa. Ngifuka nje ngithinta isisu. Ngezwa kahle ukuthi ubhodla umlilo. Yo, izinja madoda. Ngicanga ukuthi wine bani? Mawuzimoshela isikhathi baba. And the award for the best character in Tools Animation goes to ubhodla umlilo. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Ngisizwa ngicasuke kamnandi. Into engicasula kakhulu ukuthi nizongibiza i-connect bese ninginikeza ibhodlela elingenamsebenzi. Izoyishayisa ngami-ke leyo bafana bami. Hayi, webhodla umlilo. Bhodla umlilo. Webhodla umlilo. Njengoba ngasho kulo mnyaka ngithanda ngenkani. Ngiphethe 5 liter yepetrol. Ngifuna ukuyishisa for 1 second bese bayangicima. Emavuthela ngicela ube focus ngasabi. Mina I'm focused. Boso. Yenza sure boy ukuthi khipha yonke into. Wayithi boso. Plus akusotubi fanda. Uma ngicabanga nje sizothola how many views? 50k nyana. Never ndoda. Phela ngiyayishisa la. At least boma 100k nyana. Okay, I see. Ngime. Yes. Angeke ngisaphinda. Kodwa siyatrenda boy. We have made it in life. Awuthi ngibona. Ngime. Get your ass on, bye.